This is my story. This is my song. Praising my Savior all the day long. This is my story. This is my story. Praising my Savior all the day long. Hallelujah. Amen. Indaba yami alidunyiswe igama lika Jesu Kristu. Thanda ama-Anglican mayithi kuze kube phakade. Idunyiswa lendoda yaseKalvari. Bazalwane, ngiyabingelela. Ngiyachaza njalo ukuthi ukubingelela kwami kube sekukufushane. Ngoba uMC usuke sebingelele wangena akekho ongathi logoga kangihloniphanga. Kodwa mayisimsebenzisile inkosi uMC esebingelela amakhansela nezinduna nomkhosi bendawo nomkhosi bangala kwabe kwafika nobabumanzini naye wabingelela umkhosi bangala nobangala. Basuke bazalwane benzela mina engakhulela emgwaqeni, benzela ukuthi ngingabhimbi. Ngiyambonga kuJesu, ngiyayibingelela izingceku zikaNkulunkulu nezingcekukazi. Laba bantu inkosi basophile ukuthi ngeinsuku zokugcina badinga bagcwaliswe ngomoya oyingcwele. Kunciphe izingceku nezingcekukazi ezifebayo. Ngicela ukuphinda. uJoel lo chapter 2 verse 28 kwehla uthi kuyothi ngeinsuku zokugcina, insuku zokuvama kokona, lapha abantu abaphatha iBhayibheli befeba sengathi bazowina inkomishi. Lithi iBhayibheli ngalezo nsuku ngiyothulula umoya wami phezu kwenyama. Abantu abashumayelayo ke basokwe bazalwane. Abantu besifazane bayeka ukubalekela amadoda ngaphandle nezigebengu bazoyifica la isontweni. Hallelujah. Hallelujah. Abona abanye sebethethe ushuthi akaphucuzekile noma introduction lethi nje yona le isho njalo. Mina bazalwana ngina umsebenzi omningi, ngiyathandaza ngihlanza inhliziyo yami, angiprepare mamkhumalo ngoba ngisuke kungabaza abantu engizoma phambi kwabo. Ngiyakulo obaziyo. Uyabona nje lo muntu oshumayelayo lapha phakathi kwethu ofebayo, inkosi sikhulumile naye. Anti kuba bengibhale phansi bezongejeka. Vele ngithi Jesus, Jesus, Jesus is
Amen. Nithantini manje. Haleluya. Sohamba nawe. Siphume lesi sindindo sendoda. Siyoxhaphaza amakhono. Yethu umuntu wesilisa eqonywa enkonzweni eqonywa abantu abashumayizayo. Unqena ukuhamba emfuleni ayoshela. Ubamba la iduthi. Ukushela kuyahanjelwa. Yebo kudla emhlambini. Laba bantu besifazana babona bengena. Bafuna uJesu. Bakhathele isono. Bafuna uJesu abantu. Bakhathele isono. Uma befika futhi la phambili befica esinye isigebengu esisifebe. Kusho ukuthi kuyafana. Yebo. Ngcono ke mase kulalwa yilo sindisiwe. Awulalwa uJesu, ulalwa isifebe. Umahluko nje esandla isontweni isifebe sethempeli. Musa wena ukuyihlomelisa ukuthi ijoba nomfundisi, ijoba nopastor. Hallelujah. Akekho nje upastor ojolayo. Yebo. iBhayibheli lami lithi igama lithi pastor lisho ukuthi malusi. Yebo. Upastor ufuza upastor omkhulu. Amen. Umalusi wezimvu. Hallelujah. Athi uJesu umalusi okhokhelwayo laba baqashiwe nabaqala ama ministries abo ukuze bathole imali bangadisciplinwa noma bangenzani bawo founder and director. Yazi ukuthi sekuyazondwa nje. Ngoba nomphumo uzosuka isakaza umhlaba wonke. Lo mama uzabafika ngala. Uzothusa inyoka zethu. Lalela wena mfundisi ofebayo. Siyaya lapha. Amen. Lapha. Lapha ya. Amen. Ake sikhombe. Lapha ya. Ufana nalabo bashumayeli besilisa balala nabafana. Siyalapha ya. Amen. La ufica nje isonto lakhona nomfundisi wakhona ulengisa izandla ukhala. Uyatsheka kodwa akawe. Nabafanyana bakhona babophuka. Ungathi uya akawe. Ukhandwa kulalwa yindoda eyindoda. Bonke hayi bakhandlekile laba bantu. Phela ukulalwa indoda uyindoda. Isona sanyakazisa iSodoma neGomora. Bathi uNkulunkulu nobubhubha bomhlaba ungakafiki kodwa lelizwe lidinga umlilo nesibabule. Ukulala komlilo bodwa. Awuyibone ukuthi usunjani manje wena? Usundwazile nje. Engathi impukani iciloma isini yasinda. Usohlala nje uyileyo nto nje manje nje. Awazi noma uyinsizwa noma uyintombazana. Awazi noma umakoti noma uyindoda. Awazi nje. Nala usebenza khona ulalwa umlungu. Nala esontweni lakini ulalwa upastor. Bazalwane. Hayi. Asitheni hayi. Kodwa ngiyabonga igama lenkosi uJesu. Hallelujah. Ngoba lithi lapho kona kuvame khona kakhulu nomusa kaNkulunkulu wakho. Hallelujah. Hallelujah. Oh God. Jesus. Mawuvame kona amazulu aqoqumusa ayowuthululela kule ndawo. Ukuthi nawe ubone kangaka. Ungageza. Amen. Hallelujah. Amen. Yambonga uJesu bazalwane usihloniphile. Ngiqalela ngolwesihlanu loluya. Hayi loluya. Fika abazalwane sebeyibambile. Usihloniphile uNkulunkulu. Amdumisa. Mangiflathela ngesonto bazalwane. Zobe kushaya umoya. Angizange ngigodle nelodwa iqiniso.
ungithandile, ungizondile. Kodwa nje alikho iqiniso engiligodlile ngesabo ukuthi usibani uzosuka ngibuki kanjani. Ngenhlanhla la ngingowezizwe. Akekho nje umuntu engizombamba imali la. Akekho umuntu engizomshiya nezikweletu zaka Edgars. Angihambi ngithi ngihambisa ivangeli kanti ngihambe ngikhuthuza abantu. Angikhuthuzi umuntu. Angishiyi ikhalo. Angishiyi kunjani? Uyabona nje mase ngiphapaza le moto yale ndoda eyangishada. Ithi papa ngihamba ke manje. Bese bekhala abanye bathi angithi manje ngishiye wonke umuntu right. Angihambi nje ngifuna ukushintsha iJewish. Ngibamba abantu ngibheka laba abanama profession ukuthi ngicela uyongithathela. Ngigqokiswa uJesu nje. Futhi ngigqoka very cheap. Ngiyathukisa, ngithenge emasekenini, ngithenga kumasale. Angidingi nje ukuhamba ngiba u3 card nje. Angifaki umuntu eyikweletini, angitsheleke imali yamuntu. Ngiyaxoxa phela. Ingani bayazi ukuthi ngake ngafika emsuzwaneni. Ngahlala nabo kwaze kwaguga indawo. Kwaqotha ubunjani. Angaze ngishiye umuntu nesikweletu. Uyazi ukuthi mina ngiqala manje ukuthi ukwazi ukuthi umamcele lo wasemsuzwaneni utisha. Ngiqala manje nje sengigugile. Ukuthi awukade utisha lo. Angihambi ngithungatha abantu abanama profession. Ngifuna imphefumulo. Ukuthi mawunqwamane nami uzumyaleze nguthunyile. Mayinkosi ikhulule ezonweni ukhululeke impela. Ungakhululeki ukusebenza isandla sesigebengu. Ngoba uzofuza isigebengu. La uhamba khona nje uzohamba uqalaza laba banemali. Uyazi inkosi ayikathinti wena ngaleli njakede la. Kodwa usethini mangibadlala nami bengithi njengoba ngene ubusika ngithembele kulo kodwa kuba sekushince kukazi angimningi uthi uPaul angidli isinkwa samuntu ngobuqili futhi angiliphambanisi izwi likaNkulunkulu. Amen. Ngiveza unembeza wami oba. Amen. Mina bazalwane ngiyafakaza phela ngishumayela mina. Uma ungibone kanye sisi umlungu. Uma ungibone kanye ungakhalela ukuthi sengathi ngingambona ekhaya kwakhe. Uyazi ngihalele ngathi ngingambona erenke. Ucabanga ukuthi khona omunye umbalo yobona. Mina bazalwane uJesu ungenze ngafana nesinkwa lesi esisilayisiwe. Safaka kuplastic transparent. La ukwazi ukubona ama slices isaka livaliwe. Want to crust. Yabona nje lo 15 days ngila usuyibonile iCrust. Wayibona iCrust. Isinkwa usibone sonke. Angiyona ibhana chawo akukho umkhulu phana. Ujesu nje. Hallelujah. Uhamba ubuze kwabahlala nami ukuthi bayihleze ekhaya ubanjani. Ingani iCrust uyibonile neCrust wena. Isinkwa siphelele nje. Amen. Ingabe mayihlezi nendoda yakho ubanjani? Ingani iCrust uyibonile wena. Usafunani manje? Hallelujah. Mina inkosi bazalwane zimbalwa izinto enganginambithisanga zona emhlabeni. Ngeke ngithi ukufa ngibuye ngivuke. Ngeke ngisho ukuthi ngiyisatanist ngake ngaphuma odongeni ngabuye ngakuphuka ngehla qa. Kodwa nje intweni abantu abadluliswa kuzo. Bheka nganginquma ukungashadi. Ngifuna ukufa ngingowakithi. Ngikhonza inkosi. Kodwa amazulu ngoba ngithunyiwe emhlabeni. Ebudaleni bami ngohlanganisa u40.
kwavuleka amazulu aletha indoda yathi indoda uthe uNkulunkulu angikushade isiyasangana amen nanuzi impela usuku ungekho mangithi ngeke ngishade yathi ngisuka ngikhona kodwa ke ngizosho lokho inkosi ekushilo mayingasho ngoluthi inkosi kuwe khululeka ungayihlanganisi washo ukuthi lento ilukwe phezulu wathi noma ngibhilita kwasho ukuthi ngiyakwazi ukukhuluma kaNkulunkulu akubadlana lo uNkulunkulu lokhuluma nami ngishada ke nalobaba abazalwane washonelwa umakoti wakhe washona umakoti wakhe ezwe ivangeli kimi walamukela waphila 1 year bakuhlangana noye ezwe ngalivangeli ka81 ngo82 wahamba emhlabeni umyeni wakhe wanquma ukuthi ngeke ashadelwe uyofa wathi uma inkosi ngifuna nginomfazi ayivuse lo uyabona ke manje nami ngiyaqoma ngala ngibona umamkhumalo sengibuke ngathi uzongigwinya haleluya nami ngiqomele ngalamamkhumalo ukuthi angizushada nandoda amadoda nje obalale phenduka alale zinjani ilali ibhekele iyavuka ibhekele yangizwa abantu bekhohlisana bethi we understand indoda uyifunda abafundeki laba bantu ibhuku elingafundeki ucela nje umusa kaNkulunkulu namhlanje ukuthi uphile naye ngobungcwele cela umusa kaNkulunkulu cela umusa kaNkulunkulu cela umusa kaNkulunkulu ithi ke indoda yami mangisanda kushada ke ngoMeyi angithi ngiqede unyaka ngina la ngiqede futhi unyaka ka26 ngishadile ngina zonke indaba zami iphelele kuMeyi nje zaphelela khona lapho manje ke ngiyabheka ke bathi indoda yakho ngeke uhlupheke idla amasi nje umuntu ashonela unkosikazi 10 years uzohamba ehlupha bayifuna itampu namaklabishi avela thamasi nje manje bangitshela bonke ke Northern Natal bathi udla amasi ngeke uhlupheke udla amasi manje ke mase ngishadile athi umuntu wasezulwini pheka awuganili imbulu wena edla amasi loxamo omncane oncela inkomo umuntu lo hayi ushaya ibhodo bazalwane bese ngiwafaka agcwala itafula bese ngibeka iplate la ngibeka imfologo ngibeka ummesa ngaliphuza itiye ngibeka iglass kajuice ngiqoka isihlalo sakhe ngala ikhoneni ukuthi noma kufika uphapha ngeke ahlale la uzohlala umadlala la hayi bese thandaza sengithi yenziso kwabazalwane basophongolo like ophongolo mthungu bese ngicela ukubonga umyeni wami umuntu onobuso obuhlekayo bazalwane mina ke njengoba ngibhlungu nje ngisanda kuhlala naye mama uMtungo ngizama ke ngikhatha ngibuye ngithathelele makoti hayi akangimamathele agcina nje ngayitshela ukuthi angibe yimi neyinhlungu zami manje ke bese ngicela ubaba aphake ngoba ngingasazi isikhathi sakhe ngigana abazalwane ikhona ingane esale kumama eshona ina 19 years ngeke uyiconvince uthi nangu mama wakho imazi kahle uma waye ukuthi wayesidudla lo ma ufikile uzacile imazi kahle uma wayizala ukuthi wayemhlophe qwa lo ufikile umnyamana manje nje uyabona nje
kwasho ukuthi kufika umkhumbi onoJesu. Okay, ngixoxelele indaba yokuqala ngesiningi bese aphakeke. Mina nje ngiyamzonda umfazi olambisa indoda. Uyabona nje mangisuke ngibuka indoda yakhe ivele lamathambo. Ngiyakubona ukuthi awukaqali izwe labafazi wena udoti. Uzacisa indoda. Iziyodla kwashisa nyama, iganiwe. Udi asitheni D O T I. Hayi udoti lo izibi, udoti. Doti. Ayekho ebuhlungu njengokulambisa indoda. Lalela usufaka iduku lakho wehlisa izinkethi zazide. Manje yo gross inyanga izophela nje uzobuya igrossela ikwashi. Grossa nama biscuit. Nilala ngama rolls. Inikwe iapple. Uthi bakhoqoza isisu. Kade kudliwa isapha manje. Uyiphethe ngespagetti. Uyiphethe ngespoon rice nama veg. Asikaze sinamandiya sabantu. Siyimvelo yempuphu nokuphila. Jesu. Indoda ungazuthi iyahlupha. Uthi indoda inomsindo. Kanti indoda iphethwe indlala. Uvele kusanje ungasomtholi kahle. Ufuna ukumthola kahle ekseni yenza ibreakfast. Also angazi ukuthi kusebenza ekseni nje usuke ngasabambeki mbambe ngebreakfast. Mayindoda ilambile ifana nebhubesi elivalelwe ekeji. Athi ngishadileke ngishilo ngathi siningi indaba. Siningi. In 2 weeks time le ndoda okuthiwa idlamasi angithi yayithandazela ukushada mina. Ilale entabeni. Ichitha ubusuku enquthe maduladula phansi eyiweni. Yayithi mayigqoka ibhantshi bazalwana ubona iphanga. Kwaze kwathandaza intombazane eNdiya engisebenza nayo at house Mary Jane. Uma inkosi ikhulumile salusuvuma nishada, he is dying. Ngoba wayengekahle ngokweshela phela angisheleki. Kwakudinga aye la ngitholakala khona. Ayolala ubusuku alalelwa amazolo nezalukazi ayihlala nazo ziphume ibheke emahlangeni ziyolala kukhulekela ukuthi mina ngishade nale ndoda engishade nayo. In 2 weeks time fikile. Uyazi ukuthi angicheke wonke amadoda. Ngicela amadoda laba bathanda ukumbala. Hallelujah. Jesus. Hey. Ngiceke indoda. Ukuthi ngabe hallelujah. Jesus. Amen. Noma ingabheka phi inkonzo right. Angithi umoya engcwele ufikile phakathi kwethu. Laba nje abafakazile baqedile. Muthi kulindele uJohn ekhaya bakunezinto eziningi. Wathi ngePentecost yini Pentecost le. Hallelujah. In 2 weeks time says savaleke iphanga. Waphuma umkhaba. I ngisho go 2 weeks, I month, 2 weeks. Lokho nje kufuthi ibhodo. Amasi ngithi nje co.
mayiqeda ukudla kuze ke kube namhlanje ke ntombi yaka amasi wemandaba amasi ntombi ekhaya nje nami ahlale khona angawadle kuseni awadle emva kwelunch awadle yolala uma nginqenile ukuwavuba ngiwafaka eglasini isona siphuzo esingemva kokudla futhi ke wonke umndeni wakho angibazi noma bancenanga kahle angazi ngifuna nje ukuthi ke ngibaseve ngibaguqele ngoba bebengazikabi bengazipulpiti becabanga ubaba uPS phela ubhuti umfana wethu wathatha lo mshumayeli ngathi babumadlala ngisacela ungibizele umndeni wakho ubize wakhipha ibhasi yawuqoqa wasuka eThekwini wathi Maritzburg ucaphuna abanye washona eMnambithi wacaphuna abanye kwathi ngo1 ebusuku yaduma ibhasi esangweni yathi diriri angilele ngiveza uJesu wami namantombazana ami ayengwazana semancane uEsther asebenza ngawo lapha ya ayigane khona ethi asisile ukudla ngishaluza akekho ehle ebhasini ngithi hawu ufikile nengabazi omamezana babe